ngale nkonzo ngizoshayela isipikili sami sokugcina. Ngizodlulisa ulwazi lami ngaphambi kuba ngiyophelela nale mathuneni. Ngoba igwala lefa nsuku zonke ngokomphefumulo usuku nosuku lisaba nokukhuluma. Kodwa iqhawe lifa kanye ngokwenyama iqiniso khona manje lokho sifihlelwe khona. Yazi lena kuseyi lockdown kodwa mawuphumela eminyango yaboshwa. Mdalwezi nomhlaba asivikele singakafiki ushutdown kuyacaca lapho siyobulawa amasosha. Kuyo yonke lento esasitshelwe yona khona manje lokho singatsheliwe khona. Mhlawumbe uhulumeni akafuni ukusithusa noma naye akazilutho ufana nathi. Yazi ngenzeka kulento inkulu kakhulu kunalokho abasitshela khona. Noma into engekho nje sidalo kwazi bani mhlawumbe khona into umhlaba uphezulu thina singayazi. Kubuya kuseyisiqalo lesi kusazoba nzima. Uke wacabanga ukuthi uma ngagula odokotela ezibhedlela sizovala ushithi abanye bethu bawofela ezindlini sebesithelele. Masonile emdala sithethelele. Kumanje sithukile. Imicabango nemibono yabantu konke seqala ukuzwakala njengeqiniso. Kodwa iqiniso ukuthi uya trapped emhlabeni wakho. Amakhampani akhiqiza ukudla sazovala kusazogula izisebenzi nawavala. Ukudla kusazophela ezitolo, izinkwa, inyama, amanzi, ubisi konke kusazophela. Mhlawumbe kuzofika isikhathi lapho kuzomela ucabangele isisakho wedwa kuphela imsiko nabo mama bethu. Kuthiwa sigezizandla, this is just a box. Sizivikele siqoka ama-mask nama-gloves masizivalele endlini, this too shall pass. Instead days and weeks will pass until we feel trapped. Nginitshela even months might pass. Ngikhalile intsha semzansi yona ezofa kakhulu ngoba ziningi izinkulumo esizididayo eziqhamuka kuma-social media. Uhulumeni akasixanga ngokuphumela ubala alungisele lento yo-5G nama-fake vaccine. Uma engelona iqiniso ukwazi bani mhlawumbe i-World War III sithelwa ngamachaphazelo o-China no-America. Uma ukhuluma bathi wrong sicela uthuli uyasithusa uyasidukisa. Akekho mhlawumbe kuziphatha imandla ofisa ukuchazela ngalomoya esiwuphefumulayo ngoba ngathi kwawona wrong uyasicinanisa uyasithimlisa. Nokukhwehlela ngabe yona corona noma ugibula usole lethele isicheck masizifaka le corona ngempela. Okubuhlungisila nesithe singanabo ubuso. Kumanje sinamabhomu esingawaqhumisa, asinasibhamu zokudubula, asinakhamu lokuzivikela, sihlele endlini sindele ukufa. I think this is a good time to say I'm sorry and stick together as a country. Qinisa ukuthi sonke siyasaba futhi sithukile. Ukwazi insele enkandla mahlatha mnyama.